kanti wahlulwa yini ukuyibreaka lengane mawukuthi Imaki uhlangana phona nalokho. Ngifuna ukwazi. Uhlanganapho uzokwenzani mase. Wabreak mina vele ngithi mama. Uzokwenzani mase. Uyakwana lokho. Thula-ke nje wabreak mina kodwa ngithi. Ongeke uzobreak ngoplastic. Uqala ukuthini manje? Yiphi intombazane esile engqondweni yayo ingavuma ukuthi umfana ayibreak ngoplastic. Uqala ukuthi olalanga wena nami. Wena ke. Olalanga wena nami nokuqala. Hayi. Shothi Bukalana buka la mqala musu hlala phansi. Musukhuphuka la ushukela. Musamphela ungibamba kanje musamphela ungibamba kanje. Ongeke vele uzuyizwa ukuthi imako na mama uyathanda wena mina mase ngibanja kanje uyathanda wena uhlanyiselani bazokubamba phela ngoba uyahlanyisa wayiyona nje lento yenza yatshengisa ukuthi shothi awuyona indoda izwani awumuze lemuntu uthini kumina awumuze yazini asiyeke le ndaba yengane ngoba ngibona ngathi izokukhuphukela ngoshukela kanti angikafuni ukuthi ufe Bukelo hlelo silungisa imjolo masikubingelele sikwamukele kuphi na kuphi la usibukela khona ungakhohle ukuthi le channel uyithola khona la ku YouTube channel esibiza ngokuthi umjolo show kanti igama lohlelo silungisa umjolo igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN njengoba ngila ngibhizi ngibuka ama emails anesithumelela wona just to check ukuthi oyimuphi umthandazo kumele siwuphendule ku episode namhlanje noma esikhatsini esilandelayo mawukuthi unenkinga ezithinta umjolo kulula kakhulu ongakwenza usithumelela i-email address umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com mawenze njalo noma kanjani so check indaba yakho mase siyakuthatha sikuletha la kwishow ungagcini ngokuhlala senze show ukuthi mangabe sowuphinde emumva wena nopartner wakho izinto zakho zobe seyilungile ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi share yona le channel nangu thanks leceleni donate phela ngaloko okuncane ongakwazi ukuthi usize ngako i-channel yethu ukuthi ikwazi ukukhule ihambe yephambili ungagcini lapho join phela a membership of this channel khona uzokwazi ukuthola i-content yethu kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bayithole can you imagine ukuba exclusive ke lokho ukuthi nje ukwazi ukuthola izinto noma umsebenzi esiwukhipha ukuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bawuthola asikwazi ukuthi singavele siqala ishow singaqalanga ngomthandazo njengamanje sonke sibheka phansi sisho ngazilinye uNkulunkulu kaMatifana ngahawukele ongiphelezele sibone ukuthi namhlanje sihamba indaba kabani siyibheka kanjani nanokuthi siphatheleni Sanibona igama lami ngu-Akhona ngwakamthembu ngibhalele ishow isilungisa umjolo ngenxa yokuthi bengifisa ukulungisa izinto ne-boyfriend yami Siphinde sikubingelele mbukelo hlelo silungisa umjolo yalazi kudaba ukuthi ulithola khona la ku-channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifana and uyazi ukuthi once sahlala kanje siwe sesolungisa-ke iy'ndaba ezithinta umjolo ey'ningi ezahlukahlukene bonile sisiza abantu phambilini mhlawumbe singakusiza nawe umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com njengoba sihleli kanje la sinobafo khona indaba ekumele siyilungise emjolweni wakhe ngenzeka ukuthi aware of yona noma mhlawumbe akekho aware but sigcine into esijabulisayo ukuthi sixazululo sizoba khona mfowethu siyakubingelela sikamukele ehleleni hamba kahle ugrand hayi great bhuti I know phethe ngigrand ngizwile ngiyi-introduce ngithemba udlala Matifana umbukelo obukayo ekhaya kanayo i-idea ukuthi wena ukuba igama lakho mina babukeli lo enimukela namhlanje usanele wakho umalo ngihlala endaweni yaseMawutani no sanele khumane yebo mfethu njengoba udle ekhaya namhlanje igama lohlelo silungisa umjolo njengoba ula nawe kushuthi uzolungisa wona umjolo tell me about umjolo wakho mfethu uhamba kanjani hayi mina bhuti omdala engakusho ukuthi nje umjolo wami ngubona ngokuhamba bhuti omdala ngubona uhamba kahle nomuntu wami siyabambisana lapho nalapho uma kuthi khona la kubheda khona yonke into iyalunga ngendlela nje ilokho engakusho bhuti omdala okay so mekuwukuthi ngiyazi mfethu ukuthi umjolo uney'nkinga yabo umjolo uba uyahamba straight but ubuye kube khona lapha nalapha la kuphazamiseka khona ngabe kuba khona iy'nkinga phakathi kwakho nopartner wakho neke ney'xazulule kanjani hayi mina ngoba phela ngimiza ngomama mina yabo siyaye nje banya sivamise lapho ukuhlala phansi sixoxe like sibonisana because ngoba egcineni suke siphume naso isomlulo sokuthi lolo daba solungisa kanjani yabo and engakusho ukuthi nje ayibandlo lamuntu indlela ayiyona uzothile unothando ngiyayithanda ingane yabantu yakuchaza angichaza kakhulu the reason why ngikubuza lo mbuzo mfethu ukuthi namhlanje uzithola la phambi kwethu phambi kwamakhamera and ngiyayibuza ukuthi mhlambe beningeke ninikwazi mhlambe ukuhlala phansi nikhulume nomama
Kodwa futhi ngibe ngi-understand ukuthi wena ukuvezile ukuthi ngokwakho ubona yonke into ihamba kahle. Ngenzeka mhlawumbe ukuthi amaphutha avela mhlawumbe abone umama anqene ukukutshela because khona izinto abantu besifazane abanqenayo ukukhuluma ngazo. Yes, mekuwukuthi nje ushaya udaka sometimes abakutsheli kahle hle ukuthi uyageta yabo. So ngeke ngisho ukuthi zirate i-performance yakho ngoba obvious uzozirate high. Akekho umjito engeke ngimuzwe ethi ushaya kancane. Wonke umjito vela ukuthi ushaya 45 minutes ukuthi ufine out ukuthi uyishayela 5 minutes walale. So when already ke njengamanje ukuthi mayifika upartner wakho uze ukuthi ufuna ukuthini kwena. Mina umama nje bese nanoma inini uyazi naye. Akayena umuntu ama-surprise. Hayi. Ngoba bengizohlamba uzokusurprise njengamanje. Hayi, angiboni kanjalo. Awuboni njalo. Uyongidecela phansi. Ngibona kanjalo. Kakhulu. I know. Ethi njengoba ubona nabantu esebenzisana nabo lekhaya kuyibona benza isiqiniseko sokuthi uzoba safe la nomama abe safe futhi. Okwenza ukuthi inkulumo yenu ekugcineni noma yini mhlawumbe mekhona ukuthikizisana kodwa ekugcineni kumele kube khona isixazululo. Ready kumbona umama? Ngiready futhi umntwana. Njengoba ubona ke mbukeli uMntungu awuthi ready ukubona umama wakakhe noma intombi yakhe umfowethu lo usamncane ukuthi nje labafana abancane sebevele bathi mama kanti siyabazi abantu abathi mama thina uzomfana omncane ethi intombi mama yazi bafana abancane kodwa kulungileka ke siboneke ukuthi meyabe efika umama la uzobe ephetheni nanokuthi ufuna ukuthini kuthina and isixazululo bazokwazi ukuthi basithole. Khumbula lekhaya asilwi sizolungiswa kusho ukuthi umjolo wabo noma ngabe yini lebahluphayo noma ngabe yini lebaxakayo but ekugcineni bazosithola isixazululo sokuthi ilunge indaba yabo. Asiboneke ukuthi i-team yethu imemlanda umama uzokhuluma kanjani. Dadewethu sawubona. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Nali isoka lakho la. Lifikile kwishow njengokucela kwakho ukuthi silethe. Nali ke manje lifikile. Mengikhuluma nalo ngiyalizwa ukuthi hayi no lona libona inkinga yonke into ihamba kahle. At the same time wena ulethe la ngokubona inkinga. Kahle kahle singakalifaki lona sikhulume nje sobabili. Kwenzakalani emjolweni wakho? Inkinga zona zikhona and inkinga futhi esibhekene nayo nje inkulu ngoba kusho ukuthi mina sengiready manje ukuthi sithole ingane. Kahle mina ngifuna ukuthi sibe nomntwana manje yena angathi akakuzwa kahle. Imaki akhona yona ntombi zelona la le. Ubuthi ngizokubizela nenye ngoba phela imaki wesi no ukuthi sikhulume so mhlambe ke njengoba ngizobuka ama-camera mina kanje mhlambe azokugqugquzela ukuthi sikhulume. Why wena ufake i-mask mina i-mask ngingayifakile why uyazi ukuthi kinabangifuni so meke bangibona la bazothatha iside lakho so ngcono bavele bangangiboni ingakho ufakele i-mask uyifakile. Sengiphendulile nje nathi nje ucelile ukuthi ucela simfake i-mask but nathi sayibuza isikanjani ngoba wena uyabonakala nami phela bengimele ngiyifake nami phela shuthi le mask nami ukuze bengenami bengibone ekhaya. Imagine abantu bonke laba sebengibuka lana mina kumele bakubuke vele ngithi vele ufuna kona ukuthi bekubuke ngoba ukuba kuthuba ungafuni bekubuke ngabe uyayenza lento engiyifunayo. Kahle kahle iqala ukukusela lengane bafo ikusele ngemask ngokuthi ufuna ingane sesingaze size la ngifuna ingane wena yini ungayifuni mangithi angifuni ke mina nawe mina yini ungayifuni ngifuna isizathu sokuthi yini ungayifuni sisabancane kabi thina uqinisile phela umuntu sibancane kabi ukuthi singabanengane sibancane kabi ngiready mina ukuthi ngithole ingane futhi nayo financially si ready ngiready ngenze njani wena obona kanjalo mina angikho mina ready ngihambe ngiyethola ngaphandle Sabona ungayi ngaphandle ngenze njani ngoba ngathi wena unesisombululo ngathi unesolution ngenze njani khuluma nomuntu wakho mina ngiyambuka ukuthi uyangena okwamanje ngidala ngingakhuluma kanjani mina nomuntu phela sho umuntu bekusekhulumile phela lindani phela isikhathi esiright esiphi isona nje ubafazi abe right mina ngifuna ingane si ready uyasebenza ngiyasebenza yini azomhlola ukuthi anje ingane ingakho ufuna lengane wena ngoba siyasebenza ngifuna vele umbuzo wami uthi uyanginika ingane noma unginiki okwamanje cha futhi imaki kona vele wena yindaba ungidla ngecondom hawu angithi angifuni nje bethu ukuthi sibe nengane okwamanje noma mhlambi ngoba khona omunye lo omudla ngaphandle kwecondom kahle sanele shuthi imini islima sakho la hayi cha sabona manje
yabo lento osikhuluma njengamanje Cha, angiyazi. shuthi kuyacaca phela. Angithi wena lokho nje wena saqala ukujola. Wena awufundi ukuthi silale. Ufuna njalo nje ukuthi siyayivikela nayo umama. Uvikela Siningi izifo la ukuthi umntwana la shuthi mina onezifo. Shuthi uyivikela mina. Angisho Phela mina nezifo khona phela. ngifake. Ifaka wena. So shuthi mina umuntu onezifo uyivikela kuyena. ufuna ukuthi wena mama kulesikhathi nindawonye nosanele ukudla ngekhondomu loka wamazi Udla inyama iseplastikini. bafo kanti wahlulwa yini ukuyibreaka lengane mawukuthi Imagi. Wabreak mina. Imagi uhlangana phela nalokho. ngifuna ukwazi Uhlanganaphi uzokwenzani Wabreak mina vele ngithi mama. Uzokwenzani Uyakwana lokho wabreak mina. Thula-ke nje Wabreak mina kodwa ngithi. Ongeke uzobreak ngoplastic. Uqala ukuthini manje? Eyiphi intombazane esile engqondweni ayi ngavuma ukuthi umfana ayibreak ngoplastic. Uqala ukuthi olalanga wena nami. Wena ke. Olalanga wena nami nokuqala. Hayi. Shuthi Buka lana buka la mama mqala hlala phansi Musukhuphuka la ushukela. Musamphile ungibamba kanje musamphile ungibamba kanje. Ongeke vele uzuyizwe ukuthi Imako na mama uyathanda wena mina mase ngibanja kanje uyathanda. wena uhlanyiselani? Bazokubamba phela ngoba uyahlanyisa. Yabo. Wayiyona nje lento yenza yatshengisa ukuthi shuthi awuyona indoda. Izwani. Awumuze lo muntu uthini kumina awumuze. Yazini asiyeke le ndaba yengane ngoba ngibona ngathi izokukhuphukela ngoshukela kanti angikafuni ukuthi ufe. Sengilana ke manje la ngikhona. Sengifuna usikuni ke manje. umenzelani isilimo baba before Ungenzelani ngempela isilimo. umenzelani Ungenzelani isilimo isikhathi side kangaka wena. Muthi ngenza isilimo. Wena wathi kumina wena walala nami iqala wena kumina. Wena Wawuthathela yona. wena ingoba ungakazelulile virgin. Shuthi yayi-tight phela isiphutha mina. Ngibambi. Hawu, angijwayela lona. Ujwayela kabi wena. Ubonga kanje wena. Emva iminyaka emgaka wena ngani? Uyakhona wena. Uyanginika lento engiyifunayo noma awunginiki? akhona bafo Cha, musulokhu ushona le ngifuna ngitshela ukuthi uyanginika yini usikuni noma ngifuna. Angithi ngeke phela afika nqabe yonke into engiyifunayo. Ngifuna ingane akafuni, ngifuna usikuni akafuni. Ufuna ngenze njani ngihambe ngiyothatha ngaphandle? uzokuthemba kanjani lo muntu uqeda ukuthi wathi ubreak Mina ngimthembe kanjani mengidla ngoplastic? ngoba akakuthembi mfowethu ukudla ngoplastic ngoba Yini? Ubanika amthembayo ngoba ngathi wena uyazi. angazi Angeke phela ukhuluma into ongayazi. into bengakubaba Awukwazi umuntu wami lona mina bazokuthi sithanda nawe kuphela isabona-ke isabona manje mina ngedwa. ngithanda nawe kuphela mina Udlalani ngoplastic? Sithanda nawe kuphela mina Udlalani pho ngoplastic mako mina ngedwa. ngedwa angithi wakubreaka ngoplastic Uyanena ngibreak okhona? kusho wena nje Wawukhona yini engibreak? Wawukhona? Wena obamba ikhandlela engibreak? Uzubona ukuthi ngibreaka ngoplastic wawukhona yini? kusho wena wathi Wawukhona yini? ngenzani emjolweni Pho manje wazi ngani ukuthi ngibreaka ngoplastic? kwakumele ubreak wemina wabreak oba wena Wazi ngani? wabreak oba wena wabreak oba ngifuna ukwazi wabreak oba wena indaba ungibuza izinto zakudala ngoba wena engabe uyangitshela lento engitshela ukuthi uyangidla ngosikuni noma cha ngihambe ngifuna ngaphandle. mangithi angifuni uzokwenzani Shuthi siyahlukana phela. siyahlukana Shuthi siyahlukana. Kuyacaca ukuthi khona shuthi lo ofuna ukuthi wena ubona naye ikusasa shuthi mina vele ngisifele nje sakho into ethi musukekile lapha kini uzulunywa ama-sperms uzochithela la kini. Muze phela umntwana lo muntu uthini kumina muze lo muntu uthini kumina Vele shuthi phela mina. Nithini lo muntu ngoba esho lento eshola kumina Noma mhlawumbe mina mhlawumbe mina ongayitholi lento le. Mhlawumbe usadrayisile ngami. Yini? Udlalela lenye team yini? Ngilimazi yezwa Cha phela shuthi ngakho phela. Udlalela lenye team? awumthembini i-performance yakhe ayikhombisi Kungcono yazi ngcono ngisho somizi ngoba baqale wazala. Bona ngani ngishaye wena yazi nginyonyisa ungibamba bafethu ngicela ukungibamba yini eqaso lakho la ukuthi uthini umuntu umntana lo muntu uthini wena futhi ungathini wena intombi yakhe itshena lento itshena nje lo uthini nomanye amanje ukuthi lo muntu mfethu is dropping bomb after bomb Ngiphikisa phela. Ngiphikisa makuthi qamba mbanga. namanga Aw. Ngampela. Pho indaba ungidla ngekhondom. yini inhloso ekwenze wasibhalela yini ufuna itoshelo zilalo lizwe Ngifuna ukuthi angidle ngekhondom anginikeze ingane. Okay makuthi akayifuni ingane akayeke ungidla ngekhondom angidle ngospoon finish. uzomisa Nahlulwa yilokho. Hawu ngizomitha kanjani ngoba ngiyambona ukuthi akayifuni ingane so hamba so prevent makuthi kanjani kodwa yena ngimfuna skoni makuthi uhlulwa yilokho. Baningabi la ngaphandle. wena into efunayo wena kumina ufuna isikuni noma ingane ufunani Ngifuna kokubili. izwani ke ngeke ukwazi ukuthole kokubili Angithi wena uyifuna ingane. ngeke uthole kokubili Ngeke phela unganiki kokubili. hawu baba Ngeke unganiki kokubili. ngoba baba Nginika kokodwa. Ithanda unika ingane noma unika ngicela isikuni. ukukhulumela naye bafo ngoba wahluleka ukidla sikoni oyitshela ukuthi ayivuli
yithuba-ke leli lokuthi uyidle spoon manje. Angithi wena wayitshela ukuthi ubreake ngekhondom uma uyitshela. Useyakunikeza-ke umama ukuthi ngoba vele wadideka ngenxa yobuthaythi bayo, angiyazi wena oyaziyo. Mina ngiyayazi lento engiyizwa mina but umntana ngiyazi ukuthi ngazini mina na umama nawe uyazi mhlawumbe uyayihlanyisa nje lapha Udidekile baba. udidekile lo Wena uyalazi iqiniso lo Cha wena ngazi noma isilima noma ufuna ukuzwa noma indlebe uyivalile angikwazi ukuthi inkinga yakhe kuphi. ngibuza ngesilimo Ingakho ngikubuza ukuthi udlalela enye ithemini. Okay, ngicela uthule mama kancane. Mfethu, asikhulume nawe man to man. Mfethu unaka mina mfethu sikhulume soba u2. Mfethu wakwezwa apha kuthiwa intombazane ibreake ngekhondom. Muhle nje namajidala. Nihle nje neyamajida nixoxa kwayizwa lona. Bhuti umntana ngazi ngayizwa kodwa mina ngokwami ngiyenzile mina nje ngiyenzile kuyena lo Yini le kwenza uyitshela ukuthi wenzile mfethu? Yini mhlawumbe khona into wayibona wayitshela ukuthi ngiyibreakile lengane noma yavele yakhala yathi shu wangibreaka nawe wabona ukuthi uyibreake impela. What happened? Ngixoxeleke mfethu. lo muntu mina bhuti umntana ngiqala ukulala naye wangitshena kanje emehlweni wathi Sanele ngivirgin wathi okay mama uyivirgin okay pass cause ngamlini isikhathi side mina lo bhuti sathi sifunde isikole lo bhuti umdala sathi sifunda mhlawumbe ngamlinda 2 years mina lo 2 years lo Wawucela ubani ngangicelile yini? Umenze isilimo ulala Imina yini engangithengilinda 2 years. yabona ngane wena Wake wangithinta ngathi cha Sanele. Wake wathi mama ngongipha ngathi cha Sanele. ngoba wathi uqala ukumthinta wafaka Ngake ikhondomu ngashoni. wafuna. Ngake ngasho. Manje usho ukuthi wena ka uyizi kodwa no wanda. Shuthi wena nje usho ukuthi nje usatheste yami inkomo kuphela. Usho njalo phela. wena kuphela mina umuntu Yikho ukukhalisa komdlwane nje kamerweni. ngishaya yabona ngishaya yabona Shuthi yikho yabona Mfethu, Angazi uyenzelani ukuthi lento mfethu uyenzelani lento mfethu angithi wena ufuna ukuthi uyenzelani ukhulume bese ngale ngesikwazi uhlale endlini sikhulume lento le Uhlulekile Sanele sikuzamile lokho wahluleka. manje wena Angithi ubona ukuthi uhlulekile. kungcono ukuthi ungibizele abantu engabazi Angithi bazogqugquzela. Wawena mhlawumbe awubazi Angithi lapha kodwa uyababiza bazogqugquzela ukuthi ukhulume unginike lento engiyifunayo. Mawuhluleka vele usase ungicacisela ukuthi uyahluleka ngihambe ngiyofuna umuntu ozonginika lento engiyifunayo. Yini ekuhlulayo wena lapho? Yini enzima? nibancane abantu abami niyabona kodwa ukuthi nibancane. Nifuna Bancane makiwaphi manje? mfethu umdala. Cha makwenzakalayo. Ubhekane nezimo zempilo. Meke ukuthi usashiplika manje kanje. yabo makusanje bhuti omdala hayi ocabanga ke sekuthiwa sinengane mina nawe cabanga sekuthiwa ima wesima ukuthi awufuni nokulalela ukuthi awufuni ngisho ukulalela mfethu inkinga yakho ni leyo ufuni ngisho ukulalela imagine ke sekuthiwa sinengane mina nawe ingaba nje leyo ngane nje siqale nje ngayo ingaba njani Ingaba ngane indlela ezoba yiyona. Ingaba ilento mina engifuna ukuthi ibe yiyona. Wena yeke ukugwala ube indoda. Uyeke lento yakho yomsangano lokho usangisa kwaye manje nje uyasisanganisa uzenza into ohlanyayo la engqondweni yakho. awungitshene imali njengoba uthi wena shuthi phela awubreakanga wena mina ngithi Indaba ubuyele emuva. Ucacile baba. Yendaba ubuyele emuva umzwile. Wena ucabanga ukuthi mina ngisile kahle engqondweni yami ngavuma ukubreakwa ngoplastic. Hayi cishe uthi mele ngishayele ihlombe. Ithight mama. Ayithathi shem. Kuthi akayizwanga. Kodwa vele wayengekaza ayizwe. Uyabuza nobunandi benyama mayise plastikini. Akulana ke iphutha lami lelo. Lokho nje akusahlangene nami. Kodwa wakwamthanda lo mfana. Ukumthanda ngiyamthanda. Ngiyamthanda naye futhi uyakwazi lokho. Bafu uyamthanda. Inkinga yakhe akafuni ukwenza into mina engicelayo kuyena. Ukhathele wena ikhondom manje ufuna. Angisayifuni. Okay. Ake sithi sesayeka ke le condom wele. Asayisebenzisa. Seshawona ke lo skuni wakho lo ofunayo. Sokuthi owami ithando wethu. Useko wethu phela ufuna wena lo skuni. Sobe senza sobabili. Okay phela uskuni wethu ke lo sesiyawenza ke. Okay. Ake sithi lokho ngiyakuvumela mina ukuthi sikwenze. Uzokuvuma vele or else uyangeka ngiyahamba. Izwani. Shothi wena ufuna ngizwe ngawe wena kahle kahle. Uyamcontrol. Ufuna ngizwe ngawe wena kahle kahle. Ufuna ngizwe ngawe. Choice. Hayi. Ngiyakwazi ukuthi it's either uyanginika lento engiyifunayo noma uyangeka. Mina into enginika yona mfethu ukuthi ngikushaya iskuni. Ingane okwamanje lutho mfethu. Uzomitha momshaya school baba. Nje. Uzomitha ingakho ngisho ukuthi mina ingane okwamanje nje.
Wesanele. Khohlwa mfethu. Khohlwa. Wesanele Khumalo uyanginika lento engiyifunayo noma cha? Ngiyakunika uSkuni. Kodwa ingane okwamanje hayi cha. Okwamanje Ngoba yazini ukude la kwe-pull-out game baba. lapho domdala ukuthi yazini ukuthi ngamthembisa nalo ukuthi ngifuna ukwenza izinto ngendlela kahle kahle mina. Isifiso sami leso. Ukuthi ngingavenye ngikhama okay sengilalile vele na iphutha lami lelo lokuqala. Ukuthi sengilalile na. Akulona iphutha baba umficelalwa vele. Ukuthi wena kuyitshela ukuthi uyaqala ukulala naye. Uzoyilungisa kanjani izinto eseyivele zonakele? Ayikho bathi yabo awunaphutha mntaka baba right. Right. Eseyivele zonakele uzoyilungisa kanjani? Ukuthi wadideka kancane wayitshela ukuthi wenzile ungenzani. Wena wawukhona yini edideka? Wasumfakaze. Uqeda Cha, yazi ukuthi senginaka nendlela osumfakazela ngayo ngazi ukuthi wawumbukile wambambela ikhandlela noma kwakuwena wawumcoacha kuze abone. Wasumfakazela kangaka. Ngile kwakubreaka ngekondom. Wawukhona. Mfethu awukazi ulala. Kwenzakalani vele kwenzakalani? Wena ukwazi ukukhuluma into. Akhona sifuna usitshene kwenzakalani? Kwenzakalani? Sitshena phela kwenzakalani? Ukuthi ngithi mina kuwena ngikhulumela nalo mfana anginike ingane noma anginike uSkuni. Yonke lento esiyikhuluma ayisahlangene nawe. Ngoba manje uyabona nje ukuthi umfana akafuna ukukunikeza ingane. Kodwa angakunika isikole. Umsebenzi wakho kanti ngikubizelani wena lana? Nazi nje isikole uyakunika manje. Manje lezi zinto wena lokho uyikhuluma zihlangana nawe. Kufanele phela kulunge ekholweni. Wena umsebenzi wakho ukuthi umenze lo mfana avumele into engiyifunayo onginalokho ngiyahamba mina. Uqhubeka umenze isilimo. Angimenzi isilima ngimenza kanjani isilima ngokuthi ngifuna ingane ngithi ngimenza isilima. Naku nje kuyimanje angithi wathi ubreakile angithi beyitsho la. Wawukhona ngisho wena. Kusho yena umfana. Wena wawukhona yini? Ngifunayo. Mama nani sengitshela ukuthi ngiyomnika lo Skuni lo kanti yini inkinga yakho wena? Wazi ngani? Uyazi ukuthi akekho ongabreak umuntu ngekhondom. Ngiyaqala ngawo. Wawukhona yini ekwenza yena? Ngifunani into wenze nje manje ukhuluma kanjani into ongahlangene nayo? Mfethu ukhuluma. Wena ngabe wenza into engikubizele yona hayi into ongahlangene nayo. Baby. Hayi usambiza. Ngithi mina ngingakunika uSkuni kodwa ingane hayi kunezinto ekusamele sizilandele mfethu. Eziyini izinto Sanele? Eziyini izinto lezinto ezilandelwayo engafikwa? Angani noma ubonini ukuthi mhlawumbe ngiyakuhlonipha mfethu. Mina mfethu ngiyakuhlonipha wena mfethu. Uhlele mama kanjani? Makwenze njani? Makwenzakalani ukuhlonipha nje? The time uvula amathanga ami awukubona ukuthi kumele ungihloniphe. Yazi lo mfana. Usuzokubona ngoba sengifuna ingane mingaki iminyaka sithandana. Usuzobona manje ngoba sengifuna ingane ukuthi uyangihlonipha. Ukungihlonipha ukuthi ngidla ngekhondom. Ufuna ukwenza izinto ngendlela. Ukungihlonipha sengibuza wena ukungihlonipha ukuthi ngidla ngekhondom. Ukungihlonipha yini lokho? Hayi nawe nje yami. Ukungihlonipha. Ngapha lo muntu lo uyakutshela nje ukuthi angikuthembi wena nje usisifebe nje engithi mangisukile lapha ekhaya kanjani wena ubona kanjani kahle kahle mina bengifisa ukwenza ngendlela yakudala eyakudala indlela ithini indlela yakudala ithi mudle kuqala bese ufuna ingane bese kuyima umtshela ukuthi ufuna ukuya kubo akhona mina bengifuna ukukhokhela mina kuqala kini kwaziwa wena lokho wena uqala kungena esibayeni qala kungena esibayeni wena manje ukhipha inkomo wangena kusiphi isibaya? Wangena kwesami. Oh. Hayi. Yini nenkinga yini nalokho? Awu ngiyabuza. Phela ngizwa ngathi unenkinga. Cha ngizwa ngathi unenkinga. Ulako lana. Ngizwa ngathi unenkinga phela. Manje mina ushaya yini pho? Ngishaya. Wena ngathi ubuzobukisa yona nje la ngami. Angizeli uzobukisa. Ngifuna lento engiyifunayo kuwena. Aboma nganale lento engiyifunayo futhi nje lento ngabe ayikazi uSkuni ngithi ngifuna wona phela kecaca ukuthi ingane shuthi khona lo oplane nayo ifuture yakho ombona kuyena ozokuzalela ingane okay ngiyakubona ke lokho sengifuna uSkuni ngemanje shuthi uzopreventa ke shuthi uzoprevent uyabona nje mina okwamanje ingane mina angisa right mina ngengane ngisa right mina ingane inendleke eningi ingane nje hey ingane umthwalo ingane angani noma awukwazi mina kuzobe kokabani umthwalo wabafo angethi ubafo akekho ready when ready uzobe kuumthwalo uyena uzobe mithi masifike ingane iyozalwa ngithi ngani iyozalwa ingane khipha yini leyo ngane ngabe seyikhona izophuma ngithi ngicela ningiphendule ukuthi uyena yini ozobe imithi okokuqala lokho mina ngithomithi 9 months imini ozobe eyizala leyo ngane ngithi yena kusehlangana uhlangana phi yena ngoba phela mina into engifuna kuyena ingane awuyitholi ingane kodwa isikole uzosithola nakhona uma uprevent
Akakhetha kodwa ngoba ngeke phela wena yonke into efuna wena siyayenza. Awungeke ngikwazi phela mina. Ngeke nje mina hayibo. Awungeke nje mina. Asimnike ingane manje. Hayi vele ngeke ngane ethola. Usikuni nje lo athi uyawufuna ngingamnika nje wena kuphela. Kodwa ingane hayi. Hawu. Futhi nakhona mesikudla ngesikoni sokwenza isiqiniseko sokuthi uprevent. Inkinga manje usuthi masi kanti bangakhi. Mekudla. Hey sorry nje yami. Mekudla sikuni kumele enze sure ukuthi upreventile. Yabo? Manje uzongiqhuba ayongenisa ekliniki noma kumele ngenze njalo phela shoot. Kumele ngenze njalo phela angithi wena kuphela wena ufuna lengane phela wena. Athi uyifuna ngenkani. Uzothi ufuna ukubona ukuthi ungijovile izinto. Akawusakwazi manje ukukuthemba ke manje. Yabo Ubevele ngithemba kwasekuqaleni. Wena ubona kanjalo wena. Akuthande wena ikhona. Yonke lento ayisho la wayekade ngiyibona. Yezwa ingane mina ngimbuza ngoba phela lento asiqala ukuyikhuluma. Isizovela namhlanje mina ngifuna ingane mina Isizovela namhlanje bekade ngisho ngani yonke lento ngisonke lesikhathi lesi. Ngizofuna ukuzokhuluma ngoba sebona amakhamera sebona abantu angabazi. Wena bongahlali nani naye phansi. Kunini ngikhuluma naye. Kunini. Akathi ngifuna ingane mina aphume ngomnyama. Manje usasho same thing something ngeke futhi uyithole. Qinile sokuthi wayengayifuni ingane. Akekho ready ukuba. Akekho ready for ini uyena nokumithi. Yena unemali encane. Unemali encane waziwa wena. Ingane imali waziwa wena noma mhlawumbe uzobumsiza ukuthi ayondle imali anayo manje ukuthi akwazi ukubheka impilo yakhe. Mina into ebengidinga ke nama spams wakhe. Spam don. Ama spams wakhe nje bengiwadinga kuyena qha. Yini ke enzima lapha? Kunzima nje yena ukuthi achithe. Akafuni ba. Funi ke nje nawe. Uyabona nje ukuthi ngize ngichithele lapha phakathi. Hayi. Right. Kahle wena shuthi umuntu omnyanya yimina. Anginyanye wena. Wenzani? Ukuthi angifuni ukuba nengane nawe okwamanje. Okay. Okwamanje nje. Hayi lapho ukuthi khona umuntu engilala nawe omunye ayikho lona. Awufuni ukuba ngilala nawe phela mina mfethu. Okwamanje. Ngoba phela vele wena ngeke uzobone engazi mhlambe mina mhlambe ngiyakuhlonipha ngithi. Uzobona ngathi mhlambe ngidlala ngawe okay. Uqale nini ukungihlonipha? Le nhlonipho nje usiqhatha manje usiphakamisela phezulu ngehlonipho. Uqale nini ukungihlonipha? The moment you decide ukuthi yabona akhona ngizomudla ngecondom ukungihlonipha. Mina ngakuhlonipha ngale nkathi ngiqala nqa ukubona mina. Njengoba kwanamanje ngisakuhlonipha mina. Kade ufuna ukungishaya wena seconds ago kodwa ngiyahlonipha. Ubumkaso kunambe ingane. Yini lento yenzayo njengamanje? Yini lento yenzayo njengamanje? Kumele ngishaye. Ngisho kanjani. Ngithi mina becasukile. Manje mecasukile mele manje kumele ahlule ngokuthi angishayanga. Angikushayanga. Inkinga ukuthi angikushayanga inkinga leyo. Ngabe ngishayile. Kodwa ngikushayanga ngithi. Ngiyacangisa ukuthi vele nje lento yethu siyenzayo angiyazi nokuthi izophelela mina. Wena lo ubona kanjalo. Ubona kanjalo wena. Ubona kanjalo wena. Ngiyacela nje uyangithi ukuthi ngiyacela. Nangelinye ilanga uyokudinwa wena uphunywe ukudinwa bese ufuna ungishaya uyabe ngekho ubhuti angithi uyongishaya. Ngoba uyabe ngekho phela uzobamba. Ngaye ngakubeka mina isandla. Indaba wena ukuthi wait akhona ngaye ngakubeka mina isandla. Uyobe ukhona. Ngaye ngakubeka mina isandla. Angithi phambi kwakho ngaye ngakubona. Ngaye ngakubeka mina isandla. Ngaye ngakubeka yini mina isandla. Kanti uzoyalaza yini mase uzongibeka? Ngaye ngakubeka isandla. Uzongitshela yini mase uzongibeka? Ungitshelile manje nje isikhathi esingaka mina nawe sithandana. Ngoba usuvutha ngathi govu la ubunga wangitshela. Ubuka wangitshela ngizongibeka isandla. Ukuthi ngicasule lento yenza la. So nangalinye ilanga mawuphinda ucasuka uyovuka ube govu futhi. Uyobanjoba. Uyobanjoba ngitshela khuluma. Ngeke kusaphila. Kodwa sikushoyo ukuthi akukho ngane ozoyithola ubafa akekho ready. Mawufuna isikoni uzosithola isikoni kodwa make sure ukuthi upreventile. Ngizohamba nobabili nje yami lapha eclinic noma ikephi lana yakhona ayopreventa mase uyabuya uyamfida spoon ngoba vele uzobuqala nokumnikeza ispoon awukaze ngisho kumbreak wambreaka ngecondom uma esh noma uma usho cause yena uyalazi iqiniso yabo so nje yami into ebalekile la ukupreventa mfethu mnikeze lento ayifunayo mase uhlala kuyena nawo manje ukunikile yakho ngiphothume baba mnike lento ayifunayo. Hayi inkinga futhi omdala ngiyozama ukwenza lokho. Usamthanda kodwa kakhulu. Ngimthanda kakhulu. Mhlawumbe ingakho ke kanjani nje uyabona ukuthi uyamthanda. Vele. Ngoba ngamthandi. Vele ingakho. Ngoba ngamthandi. Lento yenzayo nje. Ngoba phela ukhombisa ukuthi akangilalele kwasekuqaleni ukuba yabo lonke lento
yonke le ayikhuluma ngoba esebona wena ukuba ubeyikhuluma endlini ngaba sikaze sifike uqale la. wamletha la ubafo wayifihla wena wavela yena waphinda waveza amafayili abafo waveza nanokuthi ukhalisa komdlwana abantu bazilonto manje waphinda waveza ukuthi ubafo akakwazi ukubreak Bengiqamba mangaki? Bengiqamba manga? Cha khuluma phela ngithi wena ozazi zonke bengiqamba manga yini? mina uyabo wawu-appreciate ntombazane yazi ngabe uya-appreciate ukuthi umjolo wakho ngiyawulungisa manje futhi sengiwulungisile ngoba ubafo uyavuma ukuthi akwenzise lento ofuna akwenzise yona but ingane uyayinqaba because uyabona ukuthi akekho ready ukuba nengane nawe okwamanje So nami kumele ngibe ready mase ku ready yena. mase senikwazi ukuthi niyakwazi uku-afforda financially ingane mfethu akuyona into yamanje ukuthi mhlawumbe nizoyinakekela manje ukukhula kwayo i-time ikhula ney'ndleko zengane ziyakhula yabo hayi nawe nje yami cela ngikublame mfethu uthande so nenze njani-ke manje uyaqhubeka nomuntu wakho noma mhlampe usaziwa kocabanga Mina mfethu isifiso sami engasitshena yena umama sifunde isikole ngamtshela ukuthi mina ngisoze ngigahlukana naye. Ngisoze futhi ngahlukana naye. Nanoma esengilethele la ayikho inkinga ngiyoqhubeka mina ngithane naye ngoba ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke futhi. intombi yakhe yesingaki le mfethu Yena oqala lo muntu wami. intombi yakhe yokuqala Yola nje mina ukujola nje ngikwazi ngaye lo muntu. Ngithanda ngikwazi ngaye lo muntu mina. Ukuhleka ngihlekiswa yena mina lo muntu. indoda yakhe yesingaki le Eyokuqala. hawu shuthi wayibreaka wabuya-ke wathandana naye Ngikubuza ukuthi wawukhona yini? Awukazi ungiphendule. mfethu kulungile mfethu umama iliphi komshiya nalo njengamanje Ama mina kuwukuthi nje ngimazisa ukuthi okay usikuni singawenza usikuni but ingane bengicela nje bantu ukuthi angibekezelele nje bantu okwamanje ngoba Bekezelela isikhathi esingakanani? cela Sengifuna i-time frame ke manje yokuthi ke ukuthi isikhathi uzoprevent esingakanani ke mina ngilokho ngijova. mhlawumbe meke ukuthi uyabheka iminyaka mhlawumbe ongampreventisa yona from now asivele sithi ngonyaka ozayo nje straight mama ngonyaka ozayo unyaka ozayo futhi straight uzoprevent unyaka owodwa mama noma sekuyaphuthuma ungazi uyayifuna kwabanye abafana ingane linda nje kuphela unyaka mina ke phezulu Ngiyakuzwa. okwamanje uzobe ekufida-ke isikuni leso sifunayo ekufida ama-spam lawo afunayo angena ahlale kuwena ayithi wena ufuna ama-spam wena yona into oyifunayo kulo mfana ufele ukuthi manje akakunikeza ama-spams akhe noma ufele ukuthi mhla eqala wafaka kwikhondomu ufela lokho-ke manje ufaka Ikona phela. Ngeke phela ngidle mina inyama iseplastikini ngizoyizwa kanjani i-taste? kahle kahle Kumele ukhiphe uplastiki. Kube mnandi yonke into. Ngiyizwe kahle ukuthi okay yayangena i-right mnandi. Ngizoyizwa kanjani kuplastiki? kahle kahle ufuna ukuthi kule shuthi minyaka sonke shuthi lesikhathi wena kade ungangizwa Cha phela bese ngibakazela ngoba bengithi mhlawumbe uzohamba ucabanga ukuthi no mhlawumbe sokuyisikhathi manje sokuthi ngivele ngimnike nje inyama enyameni. Hayi ngiyabona ukuthi haya kwenze. Usiyakwazi bo ukubekezela. Esho usiyabekezela. Njengoba ngisazobekezela lo nyaka nje ukuthi ungibike ingane. wena mfethu ukhaliswa komdlwane nje ukhaliswa kuplastiki Ngikuzwa ngaye mina lokho buthi omdala bengakwazi lo lo. wakho mfethu Awu wena kanti awukhali nudlule mina Lo ekamereni. muntu bengisimangileni naye buthi Cha, omdala umuze mphendula. sethi sanele waze wangishaya kamnandi. Wena ungakhali nudlule mina ekamereni. Wena kwazi ukusho wena lokho usanele ungishaya kamnandi. Ngiyakubuza phela. Nami ngiyakubuza wena hlezi ungibuza Ngiyakubuza. ngiphendule nawe phela manje ngiphendule. Mina ngibuze wena ukuthi awukhali nudlule mina wena ekamereni. Ngikuzwa ngawe, Awucabanga ukuthi ngikuzwa lokukhala ngawe mina okwenza lokho. ekamereni kuzoba mo kube mnandi kakhulu mase kungekho uplastic awucabanga wena lokho. mfethu hlaba lengane manje ingazi ubuyela umqondo ngoba isakufuni yezwa Vele uma sibuye Ngoba endlini yazi isakufuna, ngihlaba ke mfethu. mina ngoba Hambani ufuna yophi- lokho angithi Hamba. ufuna ukuthi kuhlaba ngithi Ngiyakufuna hlaba vele. ke mina Usikuni kodwa. sikuni angithi namanje Yes. bafo namanje mekuthi uyavuma phela ukuthi ngesikwazi phela ukuthi sivele siushaye khona la Oh. but nje uyani naye masifika nje lapha endlini sishaya usikuni hayi ngeke phela hayi no dadewethu uyamuzwa ubhuti uthini
preventile uzokunikeza isikuni kodwa uma ukuthi awupreventile khohlwa ingane ukhohlwe isikuni so uthini wena Hayi ngoba uthi angilinde unyaka. Ngiyakuvuma lokho. Ngoba phela eqinisweni ukuthi ngiyamthanda ukuthi nje naye isikhathi vele enza izinto ezibenzini. okunye akushilo uthe mengabe niyopreventa kumele nihambe noba u2 ungahambi wena hayi ngoba engakuthembi ngiyazi Ngoba- ukuthi kuningi ukungathembeki onako Musukuba nemibuzo mfethu. enza lento eshiwo ubaba angithi naye akabi nemibuzo moment esizini nizohamba noyi2 Hayi singahamba vele unyaka wodwa. baba uhappy mfethu ngeservice yethu Mfethu. Right Okay. futhi umntana right. dadewethu Right. ngiyabongeza Hayi, uyihloniphe ngiyabonga. uyihloniphe le ndoda ayimazi omunye umuntu esifazane yazi wena kuphela yabo isadide ubuthaythi bakho nje kuyimanje iyahlanya ngiyakucela dadewethu Hayi ngiyakuzwa. mfethu ngiyazi mfethu kuningi kakhulu obhekana nako mfethu Umntana. omkhumalo mfethu omntungwa abazobuka la njengamanje abaningi bazophoxeka abaningi bazozama ukukudodisa nami futhi ngizozama mhlawumbe mase siphume kumakhamera sikhulume soba-2 as abafana sidodisane mfethu Akuzwa. yabo kodwa ngoba uyamthanda nje yami nawe uthi uyamthanda kulungile bafethu sithandanani Hayi sibonge futhi umntana siyabonga kakhulu hayi. Ngoba hayi yonke into angithi yonke into isi-right angithi phela. Yeah. Yebo Bese-right. seku-right. Hayi. Sithembe. ya ne siwulungisile namhlanje umjolo soze ukuphawula kwakho ukuthi kuzothini nanokuthi ubona ngempela ukuthi khona ninqubekela phambili phakathi kwaley'thandane esinazo namhlanje la ehleleni kakhohlwa nawe uma ukuthi uney'nkinga ezithinta umjolo kulula kakhulu ongakwenza kuthumela i-email address umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com uma ukuthi uyajola noma ujoli khona umuntu omfunayo kodwa uyamsaba unentombi ekuphethe wena ungaphasi yona engaphezulu njengamanje masithandazeni sonke sibheke phansi uNkulunkulu kaMatifana ngihawukele uma wenze njalo izinto zakho zizohamba kahle umjolo wakho ubuye khumbula uyedwa uNkulunkulu wemjolo emhlabeni udlala Matifana hlangane kwi-episode elandelayo ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel so abangani bakho ihlobo zakho nabo bonke abantu obaziyo nozwana nabo siyabonga kakhulu ukubukela kwakho